Sibingelele umama Jobe, mama wethu esimhloniphane simthanda kakhulu. Sibingelele izingcezu kaNkulunkulu ezikhona. Siyabonga abakhozi bakaNkulunkulu ukuthi nisupporte umsebenzi kaNkulunkulu bakhona kwenu kusho ukukhulu kithi ngendlela engumangaliso. Sibona nomama uMatebula namhlanje. Siyathokoza sikwazini siyathokoza kakhulu. Hallelujah. Bingelele nenkosami. Sibingelela abathandwa bakaNkulunkulu abakhona la endlini konje. Hey, ya abakhona la. Ngicela ukubona izandla zabantu abathi izolo isandla sikaJehova singithintile, izifo zami zisalela. Ungayiphuthiseli. Awukho umjuluko ozojuluka manje. Ngihlale ngiwusho lokho. Ngisho noma uphethwe yini. Noma une appointment ukuthi uyoqhaqhwa, uyosikwa. Bazothi makubethi bakuscanner bathi asayiboni lento. Ngiyakutshela ngidlali ngawo. uNkulunkulu khona. Ngishilo izolo ngathi ngeke simdumise kuze kusha amazwi. Ayithulele nje. No. Malibonga igama lenkosi. Uma ufaka ikhadi Autobank. Ulifaka buso uyahamba ngithi. Wenza njani? Ulalela ukuthi umshini uthini, unike lento yinika wona bese ukubuza umshini ufuna malini. And then buso uyasho ukuthi ufuna malini. Bese umshini wenze njani? Uyayikhipha lo mali. Alright. Ekamali imali la emshini eyakho. Kodwa umshini ungakunika mawungenala ikhadi. Eyakho nje. Eyakho nje. Malibonga igama lenkosi. We are doing the very same thing. Nasebukhoneni bukaNkulunkulu. Siza singaliphethi ikhadi lakho. Kodwa sizofuna into zethu. Kodwa ifaith yakho ayikho. Yazi mawungena ngaphakathi ebank kuba nesimo esithi woza neID. Angikubuki. Mhlambe njalo kunemali, mhlambe uzolanda imali, umnyeni wakho ushonile manje uzothatha imali yakhe. Wamini uzothatha imali ephumile emveni kokushona kwakhe. Bathi phatha nencwadi yomshado ne-death certificate. Mawuthi mina ngeke ngiyiphathe lonto. Imali yomyeni wami. Bazokunika. Bazosho nabathi asiphiki mama ukuthi eyomyeni wakho vele yakho uyishiye kule mali. Kodwa siphathele imfanelo zakho. noNkulunkulu usho njalo uthi ungacabanga ukuthi uyokwamkela utho kuNkulunkulu uma ungakholwa. Ingakho iBhayibheli lithi wozani lapha kwiZa 55 wozani nizothenga nabangenamali. Uzothenga ngani ungenamali? Kusho ukuthi kunemali ekuthengwa ngayo ke. Amen. Igama lale currency ifaith. Ingakho uJesu ethi ukukholwa kwakho kukusindisile. Amen. Akasho ukuthi usiniswe yimina, uthi usiniswe ukukholwa kwakho. Kodwa eqinisweni usiniswa uJesu. Kodwa manje ngeke akusindise uJesu ukukholwa kungekho. Yabona nje izitolo lezi mangabe order istock makuyizinkwa nani zisuke zodliwa umnikazi wesitolo. Odela bani kanti? Abathengi akuzona ezakhe ezabathengi. Kodwa abathengi bazozithola kanjani? Kufuneka babe nemali, bamnika imali yena abanika izinkwa ngoba vele uzodele bona. Uphatheka kabi mabengezi ukuzozithenga. Nawe zonke izinto zakho ozozidinga uNkulunkulu wakwazi ungakazali ukuthi uzozidinga. Wazistokisha lapha kuJesu Kristu. Ukhona la endlini? Nezindlu zenu konke kustokishiwe.
uNkulunkulu wazi isidingo sakho ungakazi wena ngesidingo sakho. Angikwenzela umzekelo nje ulula. Ingane ayiphumi kunina ilinde ingcence ukuthi kuphuma ubisi. Ingcence elinde ingane. Ubisi liphuma kuqala ingane ingakaphumi. Oh, phela uJesu wayenza ama parables mayifuna abantu ba understand. Ngithi ithi ingane iphuma ibisitsheliwe uNkulunkulu ukuthi mawuphuma into nje ezokuthinta la ifake emlongeni udonse ungabusi. Asike isikole sokuncela sokufundisa ingane ukuncela. Itshelwa iseswini. Nawe nje obuzelwe uNkulunkulu nje kufuneke inhliziyo yakho ibe nomlomo wokuncela izibusiso from God. Abe ekwazi ukuprovide ubisi ngengane ezalwe biological. Angathini ungaprovide izinto ngengane ezalwe uye spiritual. Amanga kaSathane ukuthi uyahlupheka. God has got all the provision. In fact, the word of God says, uma ngabe engazange ayigodle indodana yakhe. Amen. The second in Trinity, in the Godhead. Wanikela ngaye. Angathini ungasinike ezinye izinto esizicela ekwazi ukusinika indodana yakhe. It's a life from the pit of hell. I'm very angry, bazalwane. No, you can't believe in the Lord Jesus Christ. When izulu libe happy. Yabona indodana olahleka uyathi mayibuya nje. Yathi sacela uxolo ethi ngonile kuwe baba ngonile angisafanele nokuba kuthiwe ngindodana yakho ngenze nje ngibe isebenzi. Ubaba azange akhuluma into eziningi. Wathi landani ngobentsha. Wathi landani ring. Wathi landani iqathulo. Angathi akayiphendule esho lo mntwana. Njobe ethi akulandwe ingubo entsha neqathulo nering. Umbuyisela kwi-sonship. Ngesikhathi yena ethi awu noma ngaba isebenzi nje uthi uNkulunkulu uthi umzali wakhe no I'm restoring you back to your original position. And iBhayibheli lithi uyena owambona qala esaqhamuke kude kusho ukuthi wayehlala bheke ngalapha ingane yakhe yashona ngakhona. Lithi iBhayibheli wamhlangabeza wamanga esaqokeleza ingubo akade elusa ngazi ingulube. Akasho ngimkhumuleni qala before ngimgona. Wamgona qala wathi eqambetha kakhulumula athe anikwe ingubo entsha wayesebuye esifubeni sikayise. Andinaye akasho ukuthi ngizosuka ngiye kumfowethu uthi ngizosuka ngiye kubaba. Ngoba uhambe elwazi uthando luka baba. Nawe nje ubuyele enkosini nje ubevele elinde wena nento zaphethe iring esandleni phethe ingubo entsha. He wants to restore you back. And uNkulunkulu mayesebuyisa izinto ezilahlekele kuwe uyibuyisa seyiphindiwe. That is why indawo esihleli kuyo ngisho Adam akazange ayifumane. Abezwanga namanje. No. Mawusindiswa there's part of you ethathwayo iyofihlwa kwezasemazulwini indawo. Amen. Usendaweni ezimbili ngesikhathi esodwa usemhlabeni futhi usezulwini. Uhleli kanye noKristu kwezasemazulwini indawo. That's where you are positional. Physically you are here, but spiritual you are seated with Christ in heavenly places. See? And ngesikhathi uguqile uthandaza uthi baba ngiza kuwe. KuKristu phakathi kuKristu uguqile. uNkulunkulu akakubuka nje emhlabeni, ukubuka la eduze yami. Njengoba nomuntu okwi-TV umbuke ekhaya kwakho, ele eGoli. Kwi-station sakhona kodwa umbona la nikhona abazalwane nabanye bambona nathi uNkulunkulu usibuka kuKristu njengoba uKristu ehleli ngawesokunene la kuye kukhona thina. Ngoba nabathi I believe this. Yeah man, yamkele into ngishoyo. The moment you say ngesikhathi umlawini ke lenkosini icontact thathwayo. That's why kufanele kuhlupheke manje mawuhletshwa sewusindisiwe ngoba basahlebe wena sebehleba isithunzi. Ngesikhathi ithathwa le part iyofihlwa noKristu kwenza semazulwini indawo le ndawo esalayo kungena uKristu athatha indawo
yalento ethathiwe igama lakuthiwa ukuphila kwethu kufihliwe noKristu kwezasemazulwini endawo. Obana bathi siyakuza moya ingcwele. In fact, your position is above the position of angels. Oh, Gabriel, no Michael. Angels in heaven. Nikodama Solon? They are, once you say, I receive Jesus Christ as Lord and Savior, there are angels that are released from heaven and are assigned to minister security and everything that you need is ministered by angels. When you pray to God, uNkulunkulu commanding laws, ukuthi umntwana wami ufuna ethile, nihambe noyini. Ma unguthi businessman, udayisa, uNkulunkulu uthumeza inglosi ukuthi ziyolanda ama customers othenga la. Akufuneka kube ikholwa nje ethi Nkosi yami ngisindisiwe noma ngiqo manike. Hey, awume kancane ngalezo ndaba lezo. Uyasihlupha manje. Uyazi Nkosi yami usiphindisele emuva. No. Kufuneka ushintshe ngisho ukukhuluma manje. You must change the way you talk. But before you change the way you talk, you must change the way you think. You mustn't think like a human being, because you are no more a human being. You are a superhuman being. Kufana ngisho emthandazweni akufanele ukuchitha isikhathi esiningi ucela. Idlula nje ecela baba ngicela lokhu nalokho usiyadlula. Spend isikhathi umdumisa, umbonga. Ngoba ezinye izinto uzozithola ngokumbonga. uJesu wabonga wathi baba ngiyabonga ukuthi ngizwile ebonga abangesasho ukuthi Lazaro uvuka wathi Lazaro phuma ngoba ngesikhathi ebonga uJesu Lazaro bevuka. Anganoma nizwile lo ndawo. Nizwile lo ndawo. No, uJesu azange abonge ngoba Lazaro esephumile engcwabeni. Wabonga esephakathi. Wathi baba ngiyabonga ukuthi ngizwile bengazi ukuhlala ungizwa njalo. Sometimes ufuna kubonge ungakaboni. Ngoba that is faith in action. That is faith talking. Because faith is not only a medium of exchange, it is a medium of communication. See, language yasezulwini, a faith language. You call things that are not as though they are, because they were. Ukuthi bezikwenye dimension, bezikwi spiritual dimension, ungaziboni. Manje mawufuna zimanifeste. Nikhona bazalwane? Mawufuna senze njani? Niyibona iAriel noma idish ye TV yakwenzani yenzani umsebenzi ibamba iya receiver angithi ya receive TV1 TV2 anginote angithi alright. Uma ngine satellite dish ngine kuthiwa satellite dish kuthiwa ngine la aerial mhlambe ke le uyabona le einsimbi ngiwathola onke lama programs athola lo ne dish. Why? Yeah, ne faith njalo. Ifaith iAriel. Ifaith ibamba izinto zingabonga. Yabona? Uthi ufuna kuyisethe kahle ifaith. Let the Bible have faith in God or have the God kind of faith. Iba ne faith kodwa we direct ungayise ebantwini. No, ifaith yakho mayiqonde lapho qiniseka ngesource of your supply. Qiniseka ngesource of your supply. Nikhona bazona? uNkulunkulu pregnant izinto zakho. Uxaki ukuthi uyozilanda nini? Ngihlale ngisho njalo mangishumayela la ethendeni. Ngithi this is a will. Asho sonke iwill. Njengoba indlalifa nje akufanele kube indlalifa engayazi iwill engayifundi newill. Akufanele kube indlaliso engawazi amalungelo wayo. Engalidli nefa. There are about 3,000 promises here, and they are all yeah and amen. uNkulunkulu sezifungele. Even God himself ngeke asayishintsha lento ayikhulumela. Haw niyezwa yini engikhulumayo? Ngithe izolo kufuneka abantu manje abazoba ngama radical believers. Abazothi maye uNkulunkulu esekhulumile, that settles it. Oh hallelujah. Yeah. Yes. Yeah. Because one into kufanele kuyazi ukuthi izinto ozoba nazo izinto obuvele unazo kodwa ubungazi ukuthi unazo.
ngoba uNkulunkulu akakuniki into ngoba usuyidinga. Uya anticipate i-need ungakadingi. Uyezwa lento ngisho? I-baby shower yini konje? I-baby shower kwenziwani lapha? Musamhleka ukukhulumani ngoba manje niyangilibazisa manihleka. Hayi ningabatsheli befundisi nina nihlala nini answer. Isho la nina ezansi. Kakhulukazi osisi nomama ubona abalento zabebhambi shower. I-father's shower ikhona yini? Okay. All right. Baby shower yini ke le? Phamsana. Kwenziwani lapha? Hayi mfundini thetha. Kwenzekani kwi-baby shower? Sheshani. Okay. Isho sisi. Bathi celebration yengane ingakazalwa. Baqinisele. Kwenziwani kulo celebration ngoba akaqedanga. Msanikhuluma nonke. Phela angiyena uNkulunkulu. Uya uNkulunkulu nithandaza nonke kani. Kwenziwani kwi-baby shower? Kulethwa ama-present. Kabani? Usezelo. Uwacelile. Wenze njani kanti? Okay. Now, i-provision le yomntwana angithi? Izinto azozidinga angithi? Kodwa akakazalwa njalo. Kodwa sekukhona into asezikhona zakhe. Uzalwa nje seyilinde yena. Esikhathini esiningi sesithi silinde uNkulunkulu kanti ulinde ethini? Okay. Uma singabantu sikwazi ukwenza ama-baby shower. Ucabanga uNkulunkulu mazizalwa ingane zakhe ngokomoya. Azinayo i-baby shower? Ingilosi sihlangana noNkulunkulu ezulwini kwenze kuphithizele lapha kuprovide kubukwa ngoba uNkulunkulu ubuka uthi uDavide wazi izinsuku zami zonke uyazazi. Amen. Kusho ukuthi uma ngabe uzophila 80 years each and every day has been provided. That's how God is. Now uthi mangabe ngenzela inyoni zezulu ayizilala zingadlili inyoni angithi? Yeah. Usethi ke nina ke nibakhulu kunezinyoni ngoba nina ngabantwana bami nendlalifa zami kanye nendodana yami uKristu Jesu. Nginizele ngomoya nangezwi. Amen. You are number 2 to me in position. And you are the only creature engithe mangenza ngathi sizokwenza into efana nathi. And you are the only creature, hallelujah, where I'm able ukuthi ngi-express uthando lwami kuyo. Because uthando kwabona no-Adam i-relationship phakathi kwakhe nelwane ngeke be enough, kufuneka athole umuntu wesifazane. Amen. Athathwe kuye ukuze lolu uthanda nalo akwazi ukuthola an object of love. Amen. Because like no love abafana. He likes these animals but he cannot love them. Anganomana sekhona noNkulunkulu wenza njalo ngesikhathi ezidala zonke izinto, he spoke them into existence. Wakhuluma ngezwi savela. But mayize kwenza umuntu wenza into ezintathu, wakhuluma, wabumba, waphefumula. Ingakho unobuthathu nje nawe, unomoya, nomphefumulo, nomzimba. Unofuzo likaNkulunkulu, uyithempeli, une-outer court, ne-holy place, ne-holy of holies. You are the spirit because God is a spirit. Now you are the spirit. That's in your spirit where you carry the DNAs zikaNkulunkulu. Hayi bonkhuluma nani. It is the spirit in you that inspires your mind to be creative and innovative and discover things. Hallelujah. And invent things and make sophisticated technology. Amen. Amen.
It is the spirit in you that inspires your mind to be creative, because that spirit comes from the Creator. That body comes from the creation. It was taken from the creation, but your spirit came from the Creator. Something from immaterial ngento from the Creator and ngento from the creation. Musa ke ukuvuma into ethathwe from the Creator ukuthi ibuswe into ethathwe from the creation. How nikhona bazalwane? Actually, your origin is not from your parents. You don't originate from your parents. What comes from your parents is your body, is your overall, is your covering, is your container. But the content, the spirit, the soul is from the Creator. That's where you can trace the origin of your spirit. Uyayizwa into engikhulumayo? That's why ngesikhathi uSathane wezulwini ephakamela uNkulunkulu waxoshwa ezulwini ne1/3 yengilosi, akazange uJesu ehle athi ngizofuna nokusindisa uSathane olahlekile. Walahlekela, and that was end of it. Kodwa kunele kwalahleka umuntu wahluleka uNkulunkulu ukuhlala ezulwini edunyiswa ingilosi. Wehla wathi Adamu uphi? Hayi man. Hayi man. Hayi. Hayi. Hayi bo. Hayi bo. This is the university staff. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. No wonder Satan is zonda kangaka, because you carry the elements of his enemy. Unomona ngoba manje wena uye wathatha indawo njengoba that. Have you ever asked yourself, why in abantu abacula gospel, abantu abacula nje, abacula ama musicians ngisho sekholwa uhafu. Kwenziwa yini? Ngoba ama musicians athatha indawo kaLucifer. uLucifer yena be musician, uyena be worshipper. Manje unomona uSathane ulwa nawo ngaphezulu cishe adlula beshumayela. Abekho abantu uSathane alwa nabo njengabantu abadumisayo. Lalela. You are the most expensive, the most valuable creature in the universe. The whole world put together cannot match with you in value. You are the most valuable. Restoring your soul and your spirit, hallelujah, back to its original position. Angeke athumele ingilosi la zizosindisa wena. Kwafuneka ehle yena ngokwakhe. And wakhitha elakhe igazi. Ashonso wakhitha elakhe igazi. Yeah. Wakhitha elakhe igazi. Inyama namathambo wayithatha kuMaria, kodwa igazi wafika nalo. NgoMaria ngesikhathi ezokhulela uJesu azange ahlangane nendoda. Manje igazi lomntwana liphuma embewini yendoda. Manje lelo gazi ke, that divine blood, that royal blood. Hallelujah. The blood of Jesus. Blood without sin. It is the blood uNkulunkulu ayikhithile to pay the price and to redeem you. To redeem means to buy you back again. Usewathengwa nje. Uyifinish yathengwa. Noma udla izono kodwa uzidla wrong sewuthengiwe. Sewalotsholwa. Inkomo sengenile esibayeni zegazi kaJesu. Manje umakoti akasuke ekhaya. Nilalele noma nilela. uJesu akazange ashaya kancane emhlane, walinywa emhlane. Inyama yasala kulezi zinto ashaywa ngazo. Washaywa 39 lashes. 39 ngoba also science nabo safety discover ukuthi there are 39 major, hallelujah, diseases on earth. There are 39 major branches of diseases on earth. That is why eshaywa 39 lashes ukuze aqiniseke ukuthi uyithatha zonke izifo zakho. Ngoba nabayikholwa lento engikhulumayo. Ngoba there is nothing that moves God njengokukholwa and to trust him. If you want to see God moving, believe in him, trust him, say I believe what you say. You will see God moving on your life.
uNkulunkulu akafuna imali yakho, akafuna lutho, ufuna in fact everything omnika zona uNkulunkulu ileza kunike zona. Niyazwa yini? Even to repent is a gift from God. Even to believe is a gift from God. Faith comes by hearing. Faith is a gift from God. Ayiletha kuwe ngezwi. When uzwizwi, uma izwi lingena enhlizweni liyashintsha libe faith. And then the faith iphinde uyiphinsele uNkulunkulu. Uyolanda into zakho. Ngefaith akunika yona ngezwi. Obana bathi yakuzwa Monyuwele. Lalela. Did you know ukuthi uNkulunkulu ukuthanda ngendlela athanda ngayo uJesu? Angiphinde futhi. His love for you is unconditional. In fact, there's nothing you can do that can make you God to love you. Because ukuthanda uyisona. And elithi iBhayibheli usithande singakamthandi. Njoba sesithi siyamthanda nje eqinisweni asimthandi ngothando lwethu, simthanda ngothando asithande ngalo. That's all. Ngoba uNkulunkulu akafuni usimnike into zethu, ufuna usimnike into zakhe asinike zona. uNkulunkulu is not after your ability, he's after your availability. It's not about you, it's about him. In fact, you are his duplication. Ngesikhathi uNkulunkulu decide ukuzandisa bemningi, wathatha umuntu wathi ngizozandisa ngaye. Njoba uhle lapho phansi nje, we reflect a certain angle of God's glory. That's why ungafani nomunye, ufana wedwa. Because when God was creating you, he made it a point that he does not repeat himself. One of the reasons why you are so special is because you are one of your own kind. Obana bathi siyakuzwa. That's why uNkulunkulu kubabuhlungu kuye mayibona abantu bedliwa ingculazi. Ngoba idla abantu asebathengwa ngegazi. Obana bayizwa into ngisho. Right. Ngithe kuwe uNkulunkulu uyezile baby shower for you. He has made all provision. Let me tell you something else. If you want to know what you have, check your needs. They tell you what you have. Bezweni? That's why the Bible says he is able to meet all your needs according to his riches. Did the Bible? He knows before we ask anything. He knows before we ask. He's an omniscient God. He knows everything. He knows the number of your hairs. He knows your thoughts. In fact, masithandaza suke singathandazela ukureporta kuNkulunkulu simtshenta ngayazi. It's a way of conveying our needs to him. It's a way of disowning our problem. Ngesikhathi sithandaza singakathandaze, in problem it's your problem. After prayer it is God's problem. It is the change of ownership. That's why it is hamarabosh. Can I repeat myself there? Before you pray about any problem, it's your problem. Once you pray about it, untshela uNkulunkulu ngayo, ayisekho kuwe. Lithi iBhayibheli phoselani kimi, alisho ukuthi mnike, lithi siphose zonke inkathazo zenu. Funeka uthandaze, you must pray your problems away from you to God. uNkulunkulu does not need you phela, he even needs your problem. Because when I jump on a problem, yena ubona opportunity ye glory yakhe. Did you know that God doesn't have problem with our problems? Angiphinde futhi ngithi uNkulunkulu akanayo inkinga ngeenkinga zethu. Inkinga kaNkulunkulu yithi. uNkulunkulu akanayo inkinga ngeenkinga zethu, unenkinga ngathi. Abezwanga? Ingakho ethi lenkinga eUfaro ngizoyenza ibe inkinga more, ngizoyenza ibe bukhuni inhliziyo. uNkulunkulu akanayo inkinga ngenkinga. Ngoba inkingeni ubona udumo lwakhe. Uthi ngifuna ukuzidumisa ngoFaro. Ngesikhathi ungamniki uNkulunkulu inkinga zakho, umncisha udumo. Ingakho kuyisono ukungaceli. Bangibuka kabi.
ngithi isono ukungaceli ngoba kusho ukuthi you don't understand i-authority oyinikiwe yokuba umntwana kaNkulunkulu ngoba bonke abamamkela wabanika igunya. So uma uthi I'm not going to carry any problem, I'm not going to worry about anything in life, I'm not going to allow anxiety ukuthi ingene kimi, because I want you to be carefree, I want to live a carefree life. Angifuni ukuthwala lutho, inkinga zomzi wami nje angifuni ukuyithwala. U-exercise i-authority yokuthi uzelwe uNkulunkulu. Konje umntwana uyacabanga ngani konje kuzolala edliwe namhlanje? Uyacabanga umntwana lokho? Sheshani uyacabanga? Uqhamuke sothi nje mangilambile akanandaba uzoyithatha phela lonto ayifunayo. Indaba yakho. That's how we should exercise our authority njengabantwana baNkulunkulu. Masicela uNkulunkulu singamnandaba uzoyithatha phi? Lithi iBhayibheli uma nina nibabi kodwa nikwazi ukwenzela into ezinhle abantwana benu, niba sesikoleni, nibathengele iqathulo, nibathengele yonke into, nibadlise emakhaya, ningabakhokhisi ukuthi imali yami njalo leyo edlayo. Nibalala esemakameleni uze usho nawe ukuthi ikamelo lengane, futhi leli kamelo walakhe zingakazalwa lezi ngane, sizalwa nje sezinekamelo lazo. If you can wena umoni ukwazi ukuprovide ingane zakho kanjalo, ucabanga ukuthi kunjani uNkulunkulu obanikaza abaningi ngisho umoya ngcwele abantwana bakhe, abanike ngisho uJesu, abanike igama elingaphezulu kwamagama onke, abanike izethembiso, abanike izulu ngoba siyezulwini nje sohlala mahala, asize urent ezulwini, abanike ukuphila ophakade, abanike ukuthethelela kwezono. You cannot afford to have Jesus in you, the blood of Jesus in you, the Holy Spirit in you. God the Father is your Father. Amen. The word of God in you, the blood of Jesus in you, the name of Jesus, and in the name there's power. In the name are all the redemptive names of Jehovah, all the Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, that are in one name, Jesus. If you say Jesus, there is a prayer, hallelujah, one word prayer where there's no time to say baba ngiza kuwe mhlamhlana nesimo mhlamhlana negebengu, where you can say Jesus. No, lalelani ngithi niyakhumbula ukuthi ngithe ngizinswe ngamuphi unyaka? 1966. Yeah, go May 1966 kwakushumayela one man from Dennis Buchan wayishumayela evele eCanada, eshumayela ivangeli eYMCA eDurban ku Pitt Street. Kayinikela lapho, that is 45 years ago. Manje ngiyabona ngisavutha namanje. Yabona? Ngicabanga ngingakhuluma ngizijuluke manje ngikhuluma into engekho, sengiyayazi into engikhulumayo. 45 years in experience. Awuvutha ngapha kovutha ngo. Ngiyamazi uJesu enza izinto. Ngiyangakhuluma la izolo ngathi uma usindiswa uJesu Kristu, uma usindiswa uzisindiswa ngisho siqalekisweni soqalekiso somthetho. Now, reading reading from Genesis 1, chapter 1, verse 1 up to Malach. Anything that is a curse there, you are free from it. And Jesus, by hanging on the tree, he was taking away all the curses from you. No matter a generational curse. Ukuthi abantu balomndeni bona banesifo sokuwa. Amantombazana omndeni awashada nashada ashesha abuye emzini. That's a curse. Yonke into nje nokuphuphuma kwesisi njalo ngenyanga kwesithathu, boyiqaphela le nto, it's a curse. Manje mangayazi insindiso ukuthi kuphatheleni, ungayazi package of salvation, uzoloku utatazela. Kanti la kwi salvation khona nendawo yokuthi uma uthola umntwana umthola kahle nje. Ngenxa ukuthi awuyifundi le will, udlala amadimoni ngoba akubona ukuthi u-ignorant of your will. Obana bayizwana into ngisho. Yeah, ngazi ngasho ngantshela ukuthi lapha nganginenkonzo engiyenza simisithende kwaDabeka. Nganginenkonzo engiyenza bonke omama abasikwayo mabezobeletha. Baqhaqwa. Ngathi abeze la ngibafundela izwi, ngibanika amavesi asho ukuthi bengasafanele baqhaqwe mabebeletha.
Yabo. Nalento nje ukuthi yes, nalokuthi mawubeletha kufanele uqale kukhuphuke yonke into, blood pressure kwenze njani usikwe for 3 days. No, ayikho eBhayibhelini. Yafika ngecase ngesikhathi uEva edlela kungadliwa khona. Kwathiwa uyobeletha kabuhlungu. Now wafika uJesu ke wasindisa kuyicase. Usongacama ukuthi indlalifa yezulu uzohlulwa imbuzi nenja. Ibeka 9 kodwa ayisikwa ayilokhuza ekhatha. Nekati. Cha sengikhuluma nje. Yabo? Nendlovu yonke le nto. Nezingulube yonke le nto zibeletha nje. Azifuthwa nokufutha azijova nokujova zenziwa lutho vele nje ayibelethe lesho. Futhi ayimemezi ngishintsha ubona ekseni hawu injizele ayizange izwakala ebusuku ayimemezi ngoba lo sohlulwa izinja. Hawu sohlulwa inyoni zezulu azilali zingadlili kuthi indlala efa sezulwini ilala ingadlili. What is that? No. Ngikhumbula umkami ezobeletha na ke wathi kumsondela ngimxoxe umsondela zona lezi zinto kwathola ukuthi ngoba uSathane uyakubuka ufana nenje uSathane inja mayikhonkotha ikubuka la emehlweni. Ya ubuka ireaction inje. Ya mawuthi hawu le nje icabanga ukuthi ingeyini isondele kuye yenzani iyahlehla ngoba iyabona ukuthi ngathi uyawazi amalungelo akhe lo ukuthi vele uNkulunkulu wathi babuse phezulu kwelwane. Hallelujah. Obana basiyizwa lento. Ngathi Sathane namanga umkami uzobeletha ine normal way. Ngashanga fonela nabazalwane ngashana ko prayer line ngithandaza sekusayina odokotela abo4 esegqoke ezi green ezakhona. Wathi Sathane yabona ayipheli indaba ngathi no ayiphelile. No ayikapheli. Mayifika lapha kwathola ukuthi iblood pressure esebe wabuya ke wabuyele eLabor Ward wabeletha kahle. Kwamangala ke odokotela bebesebesayina ukuthi kwenzekani. All right. Mayifika ekhaya uyangixoxela ukuthi udokotela uthe iblood pressure yami sengohlala nginayo ayicontroleki kufanele ngidle lento the rest of my life. Ngase ngithi wena uthini? Uyayivuma yona lonto? Uthini ngale ngamalungelo yala? Kwaku 1993. Wathola siyavumelana kwathi no nami ngisho njalo no. Kathi ke sizokhuluma ne-blood pressure. Don't be low, don't be high. No, because the moment you say yes to Jesus, kunendawo uthathwa kuyo uyobekwa kuyo. Amen. Little Bible has made us kings and priests in the kingdom. Jobuhle lapho you are a king. That's why Jesus is the King of Kings. Yabo? Awusayena umzalwane nje wase-faith nomzalwane wase no, you are a king. And you shall reign. Little Bible, we reign in life. Through Christ Jesus. Say, I reign. Yeah. So, as a king, you must know that you have kingly anointing upon you. And as this kingly anointing empowers you to decree, to command, to instruct, hallelujah, to legislate. Guess what? Where the word of the king, where the word of the king is, there is power. Your tongue is full of power. Because and behind your words, if you are going to command something, sometimes it is necessary for you to say in the name of Jesus. Because if you say you say a statement and say in the name of Jesus, you are, representing Jesus. You're standing on Jesus' stead. You say it's not me who speaks, it's Jesus. I'm speaking in his name. Now, if you speak in his name, you are speaking in the name of the one that is given power both in heaven and on earth. And it's high time, 2011, it's high time. No, I was waste of prayer. No.
Satshela high blood sathi don't be high, don't be low, be normal as God intended you to be. In the name of Jesus, I command you blood to be normal in the name of Jesus. Lithi iBhayibheli yonke, lithi iBhayibheli so sho kule ntaba. Sometimes you don't have to pray about the mountain, you must talk to the mountain. And don't even talk about it. Nikhona bazalwane? Because it will keep on growing as you talk about it. As you talk about your problem, you're empowering your problem. But if you talk to the problem, it will go away. If you talk about it, it will grow. It will grow bigger and bigger as you talk about it. Because your words are full of power. You must be very careful because unaware, ungazithola sewe spokespersons kaSatan. uSathana se destroy impilo yakho ngolimi lakho ngoba uSathana kanazi ikhala ofarishwa wena ikhala ikhanda lika Goliath lanqanyulwa inkemba kaGoliath abezwanga namanje uthi ngikhuluma into ikhanda lika Goliath lanqanyulwa inkemba kaGoliath uSathana takushaya ngazo ilezo ofarishe zona. Keep on doubting God. uSathana uzothatha le doubt and destroy all things uSathana uNkulunkulu akade kuthembise zona. And you must be very careful. Ngoba mawucela into uNkulunkulu in your spirit part of you, in the spirit part of you, we are called be pregnant of that thing. Or if you have been praying for a house, we are called ngesikhathi unikela uthandaza ngoba there are three things. Hallelujah. uJesu afundisa ngazo uthi when you give, when you pray and when you fast. And uSathana akayithandi lezo zinto. And abekho futhi nabalwayo bebanga ukwenza lezo zinto. And inyama ayizifuni lezi zinto. Ingafana nje ifuna ukuthi ukushumayela nokucula kodwa inyama ayizwani nokuthandaza nokuzila nokunikela hayi kanti lapho kulele khona amafa lapho key of the kingdom bokuvula la kuvalwe khona. Awusozuzwa abantu babangukuthandaza soze babazo bezwe bebangukunikela ngibona ngikhubekile nje angizange nginikele abazange banginike ithuba lokunikela kodwa uvela athi ngibona ngikhubekile nje zange bangisho ituthule lokucula ngicula babe obana bayizwa into ngisho yeah uSathana akafuna umthandazo inyama ayifuna umthandazo izwe esiphila kulo alufuna umthandazo njengoba bethu akuthandazwa nje ezikoleni but uthandazwa ukuphindela emasontweni uboyiqaphela ke lento uSathana angayifuni iyingozi kuye and uSathana will never tell you ukuthi he is defeated. And he will never tell you what against Jesus in whom you are is powerless. He's defeated. He's under your feet. And God has promised to crush your enemies under your feet. uNkulunkulu akezu crush izitha zakho until you put your feet on top of them. Amen. And poverty is a spirit. Say poverty. Is a spirit. You know, poverty is not just lack of money. Poverty is a spirit, and poverty is a curse. And umuntu ngesikhathi uNkulunkulu emdala esamdesigner, in fact umuntu wabakhona engakabikho. Asho sonke umuntu wabakhona engabikho. Wena wabakhona engakabikho. Yeah. Waqala wakhona, wawukade ukhona before ube khona. Ngitheni wabakhona unjani? Ungekenza njani? Khuluma wabakhona unjani? Manje ke le party la kuwe ebe khona sekukhona ebikhona akufuneki ibuse ebivele ikhona. Ngitheni? Sheshana. And have proven uNkulunkulu to be true in every word that he has spoken. Mayitwe lapha zonke izifo kulo 46 years kulo 45 years ngimprovile ukuthi uright. Mayithi taste and see that the Lord is good and ngimtholile kulo 45 years he is a good God. He is faithful. And he is patient. He has been patient with me. He promised that I will never leave you. Sometimes ngibe novalo uthi uNkulunkulu uzongishiya nakuze ngimthakathaka athi uNkulunkulu I will never leave you. Say I will never leave you. So that's why ungakhathazeki uma abantu bengafika ngesibhedlela uzokubona uNkulunkulu bekhona. That's why kufanele uzihluphe ngabantu abangakuthandi. uNkulunkulu ukuthanda awuzonikela ngendodana yakhe. You're wasting your time.
Kufana nokuzonda umuntu. Mawuzonda umuntu uzilimaza wena ngaphezulu kwalokho omzondayo. Angiphinde futhi. Mawuzonda umuntu ngoba ekwenza into embi uyazilimaza wena ngaphezulu kwalomzondayo. Ngiphinde lento ngisho. Njengoba kuthiwa isandla esiphayo samukela kakhulu kunalesi esamukelayo. Ake ngiphinde futhi. Isandla esenjani? Samukela kangakanani? Kunalesi esenjani? Yeah. Whatever I give you, iza kimi seyiphindiwe. If I hate you, inzondo iza. Fana noma ngikhomba kanje ngithi wena wenze konke lokho. 3 minutes ithi wena kodwa nawe une contribution 3 times. Now, isikhathi nje noma amasonto noma inyanga ngizonda, I've been wasting that time, precious time. Ngoba in life lithi iBhayibheli lifikile uKristu wasinika ingqondo. Uma uJesu sefikile ukunika ingqondo, ezinye izinto awuzenzi. Inyama ifuna ukuzenza. Ngoba usubona isidingo sazo. I've made up my mind ukuthi I'm not going to do anything uma ngabe ngayisolve iproblem. Njengokukhathazeka. Uma ukhathazekile ngenxa yenkathazo nazo ziyasolveke inkathazo ngokukhathazeka kwakho. Manje you don't have to. Uma ubambela umuntu amaqhubu ngoba ekonile kuyasolve iproblem lokho. Instead kuyagulisa. And kuvula umnyango sathana angene. And kuvala umthandazo wakho ngoba lithi iBhayibheli uma nimi nithandaza nothethelela. Njoba uNkulunkulu enithethelele. And awumthethelela umuntu ngoba edeserve ukuthethelela. Umthethelela ngoba uzenzela wena ifavor. Ngoba ufuna ukuhlala kuvulekile ezulwini. Ngoba ngiyathanda ukudlula kulento. Mawuthethelela awuthetheleli out of your feelings. Awumthethelela umuntu ngama feelings. Ngoba ama feelings does not understand indaba yenthethelela. Ama feelings cannot think, they can feel only. Nizwile ngithethe. Ngithi ama feelings kanjani? Ngesikhathi uNkulunkulu edala ama emotions azange afaka ama brains kuwona. They cannot think. That's why mawuthukuthele kakhulu emotionally high. Ingqondo iyavala ayisebenzi. Wenza izinto ezisnacks. And then ngesikhathi ama emotions ehla ingqondo ama psychologists angizwa lento engisho. Yeah, abantu nje abasebenza umsebenzi wengqondo bangizwa lento. If you are emotional noma abe mahle noma mabi, mawuthanda umuntu kakhulu, nikhona bazalwane, you stop to think about the consequences the cost involved, whatever that is involved in lento okuthiwa uyamthanda. But bakhuluma eceleni kodwa kwayicabanga indaba yokuthi akasebenzi lo muntu othandana naye. Love is blind. Because now, the moment you are engulfed by a feeling of love, you stop to see things. You stop to think correctly. Cool. You stop to think. Hallelujah. That's why cool. It is a temporal madness. You even shout umuntu okhuluma naye eseduze nawe. Ngoba ama emotions cannot even measure a distance. There's no point for me to shout at this person because he's not far from me. Kodwa mawuse ngqondweni umemeza umuntu ngoba ekude. Kodwa mawuma emotions umemeza eseduze. That's why it is so dangerous to be led by your feelings, because they will land you in the land of regret. That's why you must be careful. If you have a strong feeling, you must think before you act. Don't act and uthola ama consequences are wrong bese uyacabanga thereafter ngoba uzocabanga sekulate. Baningi abantu abacabanga ingqondo ziyabuya. Indodana olahleko lethi iBhayibheli, when he came to his senses, when he came to himself. Hawu nikhona bazalwane. Kodwa ucabanga ifa selihambile. Usehalela ukudla nengulube. Ucabanga sekulate. Abanye baqala manje bacabanga imthandazo sebelele embedeni sebelingana namashidi usubona ngekhanda ukuthi kulela umuntu la ingqondo mazibuya. You must, when you have a strong feeling, after that think, say think. Yeah balindleko zalento eyifilishayo, because not everything that glitters is gold. Kakulazi abantu abangosisi, they are the victims of deception. Bazithola bengasayitholi lento kade beyikhohliswa ngayo. Umuzi umuntu ethi I love you.
kodwa bese ethi sobonana ufika nini eflatini usekwenza umfazi njalo. Uyabona bengakuthandi? Yabona? Bengakuthandi. Yabona? Akakhulumi ngendaba zelobolo, akakhulumi ngendaba zomshado, usekufuna eflatini lakhe. Yabona? Nawe ngoba udesperate, nawe ngoba udesperate. Yabona? Nawe ngoba udesperate. Yabona? Umshado ayikho, nawe udesperate. Nawe ngoba udesperate. Hawu nikhona nonke bazalwane. Umuntu mayenze njalo usuka he does not love you, he lusts. Uzombona ngathi he's lusting you. Ngoba if he uma ngabe ekulasta usho ukuthi akakuvaluate. No, akaboni value la ku. Because lust cannot wait. Njengoba ethi so uyofika nini eflatini, lust cannot wait. Lust is selfish. Lust is never satisfied. Uzokushiya la endlini. Manje ke uJesu mayifika kuwe uyintombazana uvula ingqondo. Oh, nisekhona la endlini. Jesus my figure. And Jesus is not religion. Say Jesus is not religion. Yeah. We are not a church goer. You are a born again, spirit filled child of God. Indlalifaka ino Christ. We inkosi, you are a priest. You enter into the Holy of Holies by the blood of Jesus. You talk heart to heart, face to face with your Father. You don't even ask someone in the middle. Yes, you talk to him. He listens to you. Amen. Amen. I mean, you are not apologetic. In fact, balekile futhi abantu masebesenziwe bayiportray kahle insindiso. Yabona? Yabona? Ungabi into edabukisayo. So awusakholwa abandla. Nje umbone nje esihamba kanje. Usavela wakholwa. Hayibo, musukudabukisa. Hamba njengendlalifa. Hallelujah. Hamba njenge son of God. See? I mean, balekile futhi ukuthi if you see your bright future, start, dressing yourself for your future. Dress yourself for the future. Not only ukugqoka kanje, kodwa even the way you talk, the way you think is a way of dressing your life. Yabona? Mawuthanda uzibuke esibukweni and talk to yourself. Uthi wena uyindlalifa. Uyidalwe sisho kudala sekudlulile. Beka sekuvela okushe. You are not cursed, you are blessed with all spiritual blessings. You are a son of the promises of God. Hallelujah. You are the head and not the tail. Hallelujah. You are a victor, not a victim. You have a bright future. Because what you say, what you prophesy will come to pass. In fact, amagama esiwakhuluma thina kuwe are less effective kunamagama akhuluma uwe kuwe. Where is one thing khuluma? Konke ngifuna siyibamba la encane. Hallelujah. Obana bathi khuluma moya. Kade nangesikhathi ngakhuluma untarantara ngiyabona. Ngifuna ukukhuluma untarantara. Hallelujah. Yeah. Ungazi kuyafana nongaboni. Ngiyangizwa? uNkulunkulu akasho ukuthi abantu babhubha ngenxa kaSathane. Ungazi kuyingozi ngaphezulu kaSathane. Angiphindi ungazi kuyingozi ngaphezulu kaSathane. Ziningi izifo esigula yizo, hayi ngoba sikhula. Siguliswa ukuthi asazi ukuthi siphilile. Hawu ngikhuluma nani? Kunomzekelo ngeke ngiwenze. Uma ngabe kade uyo-check ibalance ebank, wabuya nebalance ethi uno 5 rand. Ukucabanga kwakho kuzohambisana nani? Ukuthenga kwakhe esitolo kuzohamba kanjani? Uzoqhuba lenqola egqutshwayo mayo gross.
in knowledge ka-5 rand nikhona bazalwane iyona ezocontrola everything about your life indlela ocabanga ngayo indlela okhuluma ngayo it will revolve around 5 rand. Ingakho sikhuluma indaba yizolo sakhuluma ngamaqiniso awu-2 sathi truth versus truth. Sabona ukuthi usathana ubonile ukuthi amanga akhe abanye basheshe bawabambe wayesethi-ke uzokhuluma iqiniso alihlanze namanga adlule kubeni ilaya abe deceiver to confuse you because uhlanganisa ama-facts namanga. Niyezwa? Yeah. And-ke uma ungcwele ungambulele ukuthi njengoba abantu bengasebesindisiwe kodwa behluleka ukubamba iqiniso likaNkulunkulu ingoba kuneqiniso abaliphethe. Ningizwile lo nto kade ngisho? That is why kungelula ukuthi abantu abafunde kakhulu basheshe bazamukele into zikamoya ngoba banamaqiniso biological scientific truth scientific facts abanawo. Manje effect yasezulwini iyahluleka ukungena ngoba banama facts abanawo. Ngesikhathi uJesu ngesikhathi uMartha ethi uLazarus ufile uJesu wayithini yena? Ulele. Yabona? Was he lying? No. Was Martha lying? No. They were both telling the truth. But lo munye ukhuluma iqiniso physical, natural, human, literal. Nikhona bazalwane? Lasemhlabeni earthly truth. But uJesu ufika nelasezulwini. Elithi njoba nithi ufile mina ngibonelele. Leli bhizinisi ekuthiwa lifile uJesu libona lilele ufuna ukulivusa khona manje. And uJesu ufika esinagogeni uyakhuluma lapha esinagogeni. Kukhona owesifazane onomoya obuthakathaka ogobe umgogodla umqolo lo wakhe ugobile for 18 years. Esinagogeni kusho ukuthi esontweni ngesimanje. Kusho ukuthi for 18 years ekhonza. Ugobile. Ngoba bonke labantu abamshumayeza la abamshumayeza izinto ezomkhulula. Uyasonta kodwa ubophekile. 18 years. uJesu ngalelo langa kwakuyena owayeshumayela esinagogeni. Wanqamla phakathi kushumayela. Lithi iBhayibheli wambona ehlela lapha phakathi kwabantu. Wambiza. Wathi kuye lalelakhe. Woman, qadelani, thou art loose. Asiyeke ake simiyeke uKing James Version sisho ngesingisi esijwayelekile. Woman, you are loosed. Not you shall be loosed. You are. Akakamthinti njalo ngesandla usakobile. Uthi you are. What is this talking here? Iqiniso afika vela nalokho. Yeah. Ezulwini phansi kwegama lalo sisi. Ngoba each and every one of us. Ngikona manje? Njoba ngishilo izolo umothi uNkulunkulu I know the plans I have for you. uNkulunkulu uneplan nge-each and every one of us. Ingakho ethi kuJeremiya ngingakakubumbi ngakwazi kusho ukuthi ngase ngiqedile ngawe. Ungakaphuma ezalweni ngaku-ordaina ngakwenza umprofeti. Uncelisa umoya wakhe nje uncelisa umuntu ose-ordainiwe eseswini. Ingakho ngibe nenkinga nge-abortion. Abezwana namanje. Nginenkinga impela. Ngoba it terminates life. It in fact that is why abantu abangena kulezi zinto angeke abantshela abazempilo. Kune hormonal disturbance eyenzekayo. That is why bethandwa i-cancer of the womb labo bantu. Ngoba kusuke kune process eyenzekayo. Ngesikhathi njengoba sikusenziswa legama to terminate. Yabona? And then there's a great confusion. Kuma hormonal, functioning. Angifuni ukukhuluma into eziningi. Kodwa babona ukuthi kungcono kwenziwe lento okunoma ugovernment abeseyindlekweni zokukhuliswa kwalo mntwana. Kunezinto abanifihlela zona angeke bantshele zona. Msana ngibuka ngosisi. Now, before you are born, uNkulunkulu usuke sek-assignile wonke umuntu ola endlini. Nikhona bazalwane?
one-assignment yasezulwini. Phansi kohlelo kwegama lakho kuneplan kaNkulunkulu. Kune-program for each and every day. And eplanini kaNkulunkulu ngempilo yakho, kwi-vocabulary yeplan. Nilalele nonke? Kunamagama angekho. Poverty abafakwanga. HIV abekho. Fornication abafakwanga. Abekho eplanini kaNkulunkulu. Orphan abafakwanga. Hatred abafakwanga. Jealous abafakwanga. Curse abafakwanga. Heartache abafakwanga. High blood pressure abekho eplanini kaNkulunkulu. Stress abekho. Now manje ngesikhathi uJesu ebuka lo mama nikhona abazalwane ingakho manje mayiqhubeka bethuthela abaFarisi ngokuthi uphilisa umuntu ngeSabatha uthi lo oyindodakazi kaAbraham ubengafanele na kusho ukuthi yilungelo lakhe kusho ukuthi ugula nje ugula ngoba engawazi amalungelo uyazazi yena ukuthi uyindodakazi kaAbraham kodwa akakwazi ukuchaza ukuthini yabo njengathi siyazazi ukuthi ngabazalwane sisindisiwe singabantwana bakaNkulunkulu but sigcina lapho asiwazi amalungelo behind